Bese uba yile ngoma-ke, ufike ekhaya ulambile, lapho akuphekiwe, kuklinini. Vele ucasule leyo nto leyo ukuthi kuklini kanje silambile. Casule ukuthi kushaya umoya, kuklin, nalapha esiswini nakhona kuklin. Amabhodwe acwebezela, uthi uyalibuka ibhodwe uyibone wena. Casule yilokho nje ukuthi uyibona wena, ukudla ukubona. Complainele yonke into, ucomplainele ucasule ukuthi bakuklinelile ekamerweni lakho. Ish, ijazz. Casule ukuthi bakline, baqoqa kunento yakho ongayiboni. Uthi manje into yami la ekhaya nisuke niklina noma nisuke nilahla izinto zethu. Ish, ijazz kuthiwa awumeke, awumeke. Iyona ndlela obonga ngayo leyo, ngoba phela sikline ilade kumafuhlufuhlu. Uthi akube niniyeke kumafuhlufuhlu kanjani manje uzolahla izinto zethu. Lapho akukhulumi wena, kukhuluma indlala. Ish, ijazz. Usukhuluma nawe izinto ongazizwa kahle. Usuthi nje hayi yazi nje la ekhaya ninandaba nje nathi, ninendaba nendlu nje, ninendaba uma uklina indlu thina ninandaba nathi la ekhaya. Ish, ijazz isebenza wena-ke lapho, isebenza isisu sakho, igaya lokhu khona lokho okungekho. Iyagaya, angazi yenziwa kanjani ihlangane ne-digestive system iyenza ukuthi isheshe. Dila nawe-ke, dila nesisu sakho. Lapho bezo bekhuluma kancane bodwa bethi namhlanje usuku lamasi. Ish, ijazz. Ubone ukuthi yazini. Lapho alikho ithemba lokuthi usazokuphinda usuthe emhlabeni empilweni yakho yonke. Ijazz vele ikutshele lokho, nalo mshini uzwe ukuthi le nsimbi iyagaya njengamanje, igaya kwasamina-ke manje. Ithumba ube neshow ukuthi lishwabene njengamanje, uyalibona. Ijazz. Yabo iy'tolo, ama-restaurant ahlakaniphile adlala le ngoma lezi. Dlala le ngoma lapho ngisho kuthiwa ukuthi uyadlula, uvele uzwe insimbi ye-jazz eyodwa, qede konke obekusesiswini obekukhona ubukade usuthi une-show, uvele ungene. Ngisho kuthiwa ungene uyitshela ukuthi uzele i-Wi-Fi, ugcina usu-order. Ode ngemali yokugcina, imali obuthi uzogibela ngayo, u-ode ngayo. Mase kufanele uhambe uzwakala usuyiqinisa, usukhuluma wedwa usuthi vele mina ngiyisosha. Lapho usufuna ukuhamba ngey'nyawo, awukaze ube yisosha wena. Ijazz. Isho. Yabona uzwe ukuthi le ndlala le indlala yakudala kade ngalamba. Kube sathi awukaze udle nje wena, vele awuyikhumbuli udle empilweni yakho, ungakholwa ukuthi wake wadla. Ijazz vele ikutshele lokho, ithi kade walamba wena. Vele ubone futhi ukuthi abakuthandi bonke. Ukhandela uzunge vele kuthiwa wena lanjiswa ngoba vele bafuna ukuthi ufe. Ish, ijazz yabo manje isoconga wena, ezwa le nsimbi le, dila nawe, ilwa nawe. Uvele uyikhulumise le nsimbi ithule kanje, ibe namagama athi wena namhlanje uzozwa. Sidila nawe, sikhathele wena. Kusho ijazz, ngakhulumanga muntu. E-restaurant edlala ijazz ku-clean. Owaiter abakhona bahlupheke, bayimele lapha, balokhu beza kuwena bekuhlupha, bamile baphethe ama-tray. Wena obabizayo uthi samo. Bukade ungayimisele ngokuthi uze la. Usuhleli la uphethe impuphu, khona impuphu la eduze. Nezinto obonathi ziyaphuthuma ilindiwe ekhaya. Ihlezi la ithishu eyodwa lapha, uyayibona ithishu ephuthumayo le efuneka manje. Usuyadla manje la wena. Ish, ijazz. Hayi bafethu, ijazz hayi wrong kakhulu. Angazi abantu abadala babengayizwa yini noma bona engabenzi lutho, angazi. Shit.